sisazwana owazanye wangipho futhazanye wangikrosa ulisoka lamasoka yebo ngithi mina ngiyakuthanda futhi nawe yangithanda udali wami labi wami masithokoze Bebaslen umona Bathi uzondishiya Wena uzondilahla Babaningi abantu Bebaslen umona Bathi uzondishiya Wena uzondilahla size ngomshado ukuthi ngiganele Nozipho uzalwa ukufika ukuthi Mandla wamthola Mandla yena Nozipho isifo sami ukuthi umsebenzi sizowenza uhambo lakhe uzophumelela mina nawe siphethe iminyaka masithokoze isithando sami mina nawe siphethe iminyaka mina nawe sisazwana
You came along when I needed someone, someone to love me forever, darling. This time I know that it's true, for I can feel the love inside me through you. Honesty and believing in what we have. Whoa, is the only way that we will.
Babukho masese ngaphambili azokwenza umsebenzi wakhe wonke. Awulikize ngoma hey. Waze wamuhla umakoti ungathi uye bamuhle nje ebamuhle nje njalo amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu angibingelele umphathi wohlelo osiphathele uhlelo oluphilayo noluphapheme kanje. Ngicela simshayele izandla kakhulu. Awubheke nje ushayina izandla ungathi wena nje ukhonjwe ngesibhamu mawuzala emshadweni. Siyabonga kakhulu umphathi wohlelo sibingelele abase Mambatheni kakhulu sibingelele osingabo ngoba thina base Mambatheni hey asilutho mase kunje. Sibingelela abantu abasenza abantu basizalela isiphalaphala isimolomolo. Bakhona kodwa base Mambatheni lapha. Bakhona base Mambatheni. Ngabe ngizwa ngomkikizelo. Bakhona bathu makoti uzekithi bakhona kodwa lapho. Bakhona bakwandaba. Bakhona abathe wethu lengane bakhona na. Ngicela nje ngingakaqhubeki kakhulu ngoba izwe selimi kanje oyi elder yakwandaba noyi elder yakwambatha ngaba ubaba nomalume makhono wayemkhongi asondele eduze kwami nokwakulotsholwa kuye asondele eduze kwami. Angifuni ukuboshwa ingane zami isencane kabi. Bakhona labantu engikhuluma ngabo mabe khona ngicela basondele eduze kwami. Lo emukela inkomo nalo ahambisa inkomo ingathabeko. Sekulobola ngisho anti phela waza anti makwakuwe esilwane sakwamhlolo. Ngicela uma ekhona baphuthume kakhulu ukuze singalimaza ithuba. Bese kimi ngqo eduze komfundisi. One, two. Umuntu aqondane naqondene naye anginazi ngathi. Umuntu aqondane naqondene naye. Vele qonde. Ngicela umuntu aqondane naqondene naye. Owakamakoti la. Owakamkhwenyana. Bafika baba. Yebo bafika impela. Izinto angifuni nokusithemeleza. Izinto zinje. Uzosharp kakhulu. Nje ufaka isuthu elihlaza nje kunje. Njengoba ngifaka isuthu eklaza nje zinje ngayithola kuyena. Ay. Ayisengize ngezona bengakubuzanga ke nishaya izandla kakhulu. Washa uvalo nje baba. Olwenjabulo phela likhona nolwenjabulo. Alukho uvalo. Awukoloti lutho. Inhliziyo yakhe imhlophe njengeveil. Angikuzo. Yebo. Wayishaza phelele. Yebo. Ulapha nje awunqeni lutho. Angisabi umuntu. Akekho ngavimba. Ngicela nishaya izandla kakhulu bazalwane. Yo. Ngiyacela ngemngani wami ngoba ngizoba mfishane uhamba uxhawule umkhwenyana uthi thank you. Bonge nje.
ngicela uhambe uxhole umakoti uthi siyabonga. Hayi seningahamba ke nishiye umfundisi anibona abafundisa nithi. Ngicela ningishiye ngokuthula. Sikulolu suku oluhle oluyinqopha mlando engicabanga ukuthi kumhla ka8 kunjalo. Mshado lomkhulu lomshado nomlando. Ngokwesibhayibheli thina sikholwayo nje uJesu sethuneni. Kusho ukuthi lo mshado lo ubusisiwe kakhulu. Ake sithi amen. Bashade ngesikhathi esihle. Angiqale ngisho lokhu ukuthi siyabonga Mthiya. Ukuhlonipha umuzi womuntu. Ngizolikhotha nje iBhayibheli ngoba makholwa lagcwele la. Awu amen. Ngoba seHebrew chapter 13 iBhayibheli lithi verse number 1 uganana kuhle ake sithi kuhle bese takuhlonishwe ake sithi akuhlonishwe abantu bonke ake sithi abantu bonke. Shono nawe ongakuhloniphanga ngathana abantu bonke. Uyibale nawe wavela wathatha ingane yomuntu wayixavula kuze kube manje uyizali seyazi yaqeda futhi awucabanga kwenza lutho. Awuhlawulile awenzi lutho. Isinje ngehleza nje lingenambila. Kodwa sethemba ukuthi kulomshado khona into ozoyifunda. Ake sithi amen masekhona. Ganana kuhle makuhlonishwe ngabantu bakompethu ngabe nasihla. Lokho kuyintokozo ezulwini, kuyintokozo emndenini, kuyintokozo kubangani benu, kuyintokozo emphakathini, kuyintokozo komakhelwane. Ake sithi amen. Usuku lolu luyinqopha mlando futhi luyisibusiso, luyathobisa kakhulu. Into engayiphawula nje mfishane before ngidlulele ngicela lo ophethe amaring angabi kude kakhulu. Ngiyacela ukuthi kuqala Mthiya ngoba iwena wasolela intombi unesho ngento oyenzayo noma mhlambe uphoqiwe. Ngisho kakhulu khupha. Unesho. Yebo. Usamthanda impela noma uya actor ukuthi nje kushothu. Ngiyamthanda kakhulu. Ngicela simshayele izandla. Phela umakoti uvunywa phambi kwabantu njengomuntu evuma uJesu phambi kwabantu. Ake nishawo amen mane khona. Angizuba mude kakhulu. Ngicela nje ungitshele nje into eyodwa noma ezimbili ezakwenza ukuthi bekhona abantu besifazane bengaka emhlabeni. Wathi uma ufika la kumandaba wafika wangathi ubanjwa iCovid wangathi uvale kumoya waphefumula kancane. Okubili nje kungabe kuningi kakhulu ngiyazi kuningi kodwa nje okubili nje ukuthi nakho mhlawumbe kungabasizana labo sikhona sesilapha abahle kodwa ngiyababona abanye ukuthi angathi akulungi ngapha. Mhlawumbe ungathi uma uchaza ukuthi yini le bese bethi ukushintsha imenu noma bathola irecipe. Ake sithi amen. Kube kubili nje ngenxa yesikhathi. Hayi ngiyabona ukuthi unkosikazi ukwazi ukubekezela so ngasengibona ukuthi ngcono ngikwazi ukuthi ngimthathe esondele eduze kwasekhaya. Yabo. 1 uyabekezela. 2 unothando. Ashaya izandla bengifuna nje ukubili. Ake sithi amen. Sengiyashadisa njalo mina ungangicabanga ukuthi ngiyilaba abafundisi bangakini abashadisa ngalendlela oyilindile. Mucathi khona amanye amangwevu ngiyakuzwela. Sisi yini lena eyenza ukuthi ngaphela umuhle ikhala licije ngathi leNdiya. Yini le yenza ukuthi lensizwa uthi leli khala aliyophelele emambatheni. Yini le nawe nje ungitshele nje kube kubili. Uthando
nokuhloniphana. Shana izandla kakhulu. Ngapha ngithola uthando nani nokubekezela. Ngapha sithola ini? Lento nje mina yonke nje iyangijabulisa. Okwesibili ke ngakosho ukuthi ngike ngaba nalithuba bake bangikhipha ngayohlala nabo kwenye i-restaurant eserious engeke ngisho ubusuhlahla amehlo ngoba uyayithanda indaba. Sayoxoxa nje kahle sazana uba angibahlanganisa abantu ngingaze ngihlale nabo ngixoxe. Ake sithi amen. So ke bengisengenzela wena ngenzela ne-DVD but ngiyabazi ungathi kudala ngibazile kanti ngibaze kulo leli viki nje. Ngiyacabanga ukuthi lesibili sahlala nabo phansi endaweni ethile serious. Saxoxa izinto eziserious ezingakufaki. Awutshela umakhelwane azikufaki ke lezo makhelwane. Mtshela umakhelwane ukuthi ngiyazi uyayithanda indaba zabantu kodwa le ngeke uyizuthola. Praise the Lord. Wenzeke into enhle shando kandaba yokuthi einsizweni zangakini ube incwadi ebhaliwe. Into yokuqala engifuna ukuyisho uma ngithola lesi simemo sokuthi niyangidinga ngewele lami ubaba uBig Fish Makhabane mangithi iwele lami ngoba singontanga ngempela ngoba uzombona ukhona uzobona nje ukuthi iwele lami ngempela. Sizalwe ngenyanga eyodwa, sizalwa ngonyaka owodwa, sazala ngosuku olulodwa. Manje nje ake sithi amen. Uyingqwele kwezomculo nami ngiyingqwele kwezokushumayela. Okuyena obuthi uyamdinga ngoba lo osuvela ushade naye manje awukwazi ukuhlukana naye. Kodwa musamdinga lo okuyena wawumqondile phinda udonsa omunye u7 years usebenza la ekhaya. Le ndoda yona ya lobola ngokusebenza. Yavele yasebenza iminyaka ewu7 isebenzela umuntu yashada nomuntu engamsebenzelanga. Kuthe mase kuumshado yabona ukuthi ngishade nomuntu wrong kodwa cha akukuhlehla owakho naye lo sesikunikile ngalo 7 years. Usamthanda lo buvela umthanda. Uthi lo bengivele ngithanda lo kwathiwa omnye u7 years donsa wadonsa. Ngoba umuntu umumthanda uyadonsa. Awuthi umumthanda uyadonsa. Awuthi uyadonsa. Yes. So ngifuna nje ukuthi umvule okokuqala nje ngifuna ukuncoma ngakho. Ngiyazi masixoxa nani nina abantwana. Kodwa ayive ingidina lento yokuphapha kwabantu uma beshadiswa. Evele nje umakoti engene ezoshada esesizela nesimongo. Ukuthi abe nje. Ake angazi babe kuthathe pha abantu ukuthi umfazi womuntu mayeshada naye noma unengane noma kanazo kufunese engene ngesigqemeza nje sobuso. Bese uxabana nje kube uze nje engavalwanga kanje ngoba sifuna ukubona umvula awuvule mhlawumbe usibari nje yeah. Uye mthi ewavela waphela insizwe. Uye mthi yebo tuthatha umuntu oyisizulu kakhulu nje oyisintu kakhulu uphi lo estrogen Dr. Best man. Ufunani lapho nobumnyama sengathi umpungose. Uthatha umuntu omnyama na umenze beyistroject umuntu omnyama njengompungose ubuye enze lento ayinzawo nje. Ngamethemba umuntu omnyama njengama akubantu kahle laba. Abantu base-Afrika nimshayile isandla kakhulu. Ngicela ubambeke izinto eziqondene nawe ezivela ngakubhuti zibanje nguwe usisi asale nezivela kusisi ngoba ngiyabona lapho uthi kumatholotolo. Sizweni ngiyabona ukuthi angezwakali nje. Phela umuntu mangangizwa mina ngiyambona. Kuvela phi lokho? Ahlangene la. Wonderful.
Wonderful. Ngicela nivule. Akuthi nje kembeqe. Usutatazela mfowethu ushadile, uthi ushadile. Ushadile no. Sekusele kancane. Ngiyakubona. Sekuhubela ngakhona. Okay, angeke soqala yili wash. Okay. Ngicela uthi wenze njalo Mthiya isipho lesencathi sivela kuwe. Into zomphathele yona lezi ezicwebezelayo angizokutshela yini nani wenze njalo. Lama washing zowathandazela seseyingalweni. Ngicela umgqokise, umgqokisa hlehla wena kushado wena hey. Ngicela ke Mthiya. Ngicela uma umfaka ukhuluma amazwi asenhlizweni yakho. Ukhulume ngoba uzokhuluma ungayisoli mase ekhuluma. Utshele yena ungatsheli mina ungatsheli laba bantu utshele yena phambi kwethu kodwa. Nozipho definitely ndaba. Ngifaka le wash ngoba ngikuthanda. Ngifuna ubumama ekhaya. Mawubuya emsebenzini lona lizobe likukhombisa isikhathi sokuthi ayifanele usondele ngasekhaya manje. Shu. Aqeda nje ngaye mfowethu ngoba hey kuyashintsha izinto khona manje. Angifuni ukuthi uthi umpungose wathi. Nozipho ngiyakuthabatha manje uthi ube umngami. Mina nawe sohlala ndawonye hlele sijabulile nje. Sisebenza simisela sakhe impilo kuya phambili. Ngifaka le ring ngoba ngikuthanda. Ufuna uthinte wona amadamondi laba uyoba unkosikazi ekhaya. Shu. Mina manene. Nifike ngebhasi. Nifike ngani? Sengisho nina nifike ngani? Nonke. Nifike ngerimozina nonke. Ngoba sengathi aniyazi tenizelela ngicela inithuthe one by one inibuyiselela nisuka khona. Ngoba kufuna makwenzeka into enje ngalokho ukuthi abantu abagigizela abantu bayenza into abayizela. Siyabonga. Ngicela uqedile ndaba. Uqedile manje. Hayi sisi wami singangawe mngani wami. Ngicela uye ngale, welela ngale ngashare. Mana msuku ikhipha. Uphi lo muntu omnyama engathi umpungose? Hey kodwa madoda. Khipha leli washi. Wenze njengoba umyeni wakhe enzile. Uzokwenza ukhipha amazwi asenhlizweni yakho. Wenze nje lokho ufuna ukwenza kuye. Ya. Ake sithi ya. Mthiya Sontshikazi. Angakanani obuyahlala entendeni nesandla. Mandaba lo. Umngakho. Ngokusemthethweni manje. Khona kade yaboshwa lento. Sesizoyivuselela nje. Ngiyakuthanda mnyeni wami. uNkulunkulu asigcine. Sihlale emkhulekweni. Zikhona izinto size singashintshi kule mpilo esiphilayo thina sobabili. Ngiyakuthanda. Leli washe ngikufaka lona namhlanje
Ya bengifuna ukukhuluma ngaleli washe ngoba ngimzwile ekhuluma. Leli washe ngikufaka lona usazi isikhathi sokubuya endlini. Ngiyakwazi ukuthi uyayithanda ijim. Isikhathi sokungena emsebenzini, isikhathi sokuphuma emsebenzini, isikhathi sokuya ejimini. Noma usubuya futhi usazi isikhathi sibe sodwa isikhathi sokubuya ekhaya uma ubuya ejimini. Ngoba ngiyazi ukuthi uyayithanda ijim yakho. Ngiyakuthanda Mthiya. Esebuye ekhaya ezakuba. Esebuye ekhaya eza unkosikazi wakhe. Akuseyeni ingodosi yakhe sekunkosikazi manje. Mamshando. Ashaya izandla kakhulu bazalwane. Hayi ngeke ngisasho ukuthi imoto azinithuthe nibuyele emva niyayazi denizele la. Angaqedi. Saqilaza. Iyaqilaza lento. Mthiya Sontshikazi. Uyazi la isuka khona. Imsele nakho konke. Kodwa sadlula. Ngoba sisebhejini elodwa mina nawe. Siyazana noNkulunkulu. Ngithi akuhlale kunjalo. Singabheki imuva manje sibheke phambili. Sakhe ikhaya livuthwe. Ngiyakuthanda mnyeni wami inhliziyo yami yonke. Sho. Sekuphelele. Ngicela mabe khona abanye abafundisi ingcebo zikaNkulunkulu zize ngaphambili. Ngicela zize ingcebo zenkosi. Ma umfundisi ungathatha ama chance. Ngicela uze. Hayi kuthiwa kulena umfundisi la. Nelule nje izandla abangani bami nizelulele phezulu kwabo mina ngizobakhulekela. Wena uNkulunkulu sezulwini thina sisemhlabeni. Wena ungumoya thina siyinyama. Singabantwana wena ungubaba. Ungumdali sizidalwa. Wena uNkulunkulu thina singabantu. Nanku lo mndeni phambi kwalabo abantu abangaka naphambi kwanazo izingcebo zakho. Liqiniso Nkosi okuhlanganiswe nguwe. Akekho umuntu ongakuhlanganisa. Ngikhuluma izwi lesibusiso phezu kanangu uMthiya nonkosikazi wakhe uMandaba. Qhubeka Nkosi ubagcine benokuthula bebambisene njengoba besho bathi basuka kude beliginqa lelitshe namhlanje sebeze bayafakaza phambi kwethu ukuthi ukudla bebekupheka leminyaka sekuvuthiwe ukuba Nkosi bangakuphakela abantu babize thina ke ukuba sibe ngofakazi ukuthi Nkosi sabona kwenzeka. Ngikhuluma isibusiso ke phezulu kwabo njengenceki yakho ongethembile nongithumile. Babusise bona nabantwana babo buse ngishona emndeni yabo buse nezipho lezabaphana zona indandatho namawashi. uNkulunkulu wethu onamandla wonke zinhle into abaqokusene zona yenza baqhakaze kuze kwenyela amadimoni, baqhakaze kuze kwenyela uSathane, baqhakaze izitha zize ivume zithi lento yabo ivele ezulwini. Baba ngiyathandaza njengomgcotshwa wakho egameni elinamandla lika Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Ngicela sibashale izandla kakhulu. Ningaqhubeka ke nime nibhekele amazwami okugcina engifuna ukwasho kini senikhulumile ekuthola akwenziwa yona imove. Mthiya nkosikazi uyathandwa, nkosikazi uyanakelelwa,
Unkosikazi akabizwa ngo hey wena. Unkosikazi akabizwa ngolokhuya. Unkosikazi uyahlonishwa. Unkosikazi uyathandwa. Ngifuna ukukhuluma lokhu kuwe ukuthi lento yenze phambi kwethu amazulu abonile ukuthi wenzani. Umshado wakho uhlonishwe kakhulu uNkulunkulu. Isikhathi engathola ngaso i-invitation sasingangivumeli. Kwamanje abantu ngeke bakholwe ukuthi ngisuka kude kanjani. Sidrive ngalendlela esingayazi zange silale. Sahlula nje endleleni sa refresher ukuthi sibe right ukuze sibe kulomshado. Sisukele esisuka khona eMpumalanga province. Sisukela lomshado. Sisukela lomshado. Kufuna into enithathe serious ukuthi bekumele mhlambe singaphumeleli. Kwakumele sinqabe. Isikhathi esathola ngaso isimemo sasingazivumeli ukuthi singaba khona la. Kodwa ngokuhlonipha umshado. Ngoba umshado awufani nazo zonke izinto. Ake sithi amen. Futhi kumshado wenu uNkulunkulu ubusisile usezingeni eliphezulu. Futhi uqale ngaso isikhathi esiright. Phela umshado nomncwaba kufana. Umncwabo kusuke kunuka umuntu kufuna ugqitshwe emgodini. La kukhanda umuzi. Ake sithi amen. Soke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Qhubeka ndaba mthiya ngankomo shandu kangakanani nasentendeni yasandliyenela. Umthando umkakho oyikhethele yena. Futhi into engikuthandela yona mthiya uyayicupha ikhala. Mina uyangidina kancane hayi kakhulu. Umuntu ethe emnyama njengami agana unkosikazi omnyama. Wena uyicabangelile ingane. Ngoba kufuna umnyama njengami ngoba noma ngishiswe yilanga sithi asifane mfowethu. Uyabona nombambe lesandla somkakho nesakayifani lezandla. Ucabangela abantwana ngoba kufuna uma ushada ubacabangela abantwana ukuthi kuyophuma enhloboni kaMpende. Ngasale sekwaNomatiyela nje emzini wenduna yakwaDungele ngakithi. Ake sithi amen. Amancoko nje ke bazalwane kodwa liqiniso siyabonga sijabulile kakhulu. Qhubeka uthanda umkakho umnakelele. Isiluleko sami ngoba ngiqeda ngawe ngiphinda amazwe ngawasho masilapha kule ndawo yethu esahleli kuyo. Bonda nefamily yakwaNdaba kunoma ubonde nefamily yakini. Ngiyakuphinda lokho ngiyazizwa ukuthi ngithini. Bonda nefamily yakwaNdaba baze bathi abakini udlisiwe. Abaze bambona umuntu othanda ekhweni kanje. Isizathu sokuthi ngithi bonda nekhwe lakho. Umuntu uma isuke ethenga iMercedes kufuna ejwayelane negarage la kwaba. Ukuze my Mercedes imhlupha mayifuna ukuyiservisa. Isizathu nje sami sokuthi ngithi ijwayela abantu basekhweni lakho. Ibona abamazi kangcono lo. Ozothi masengathi khona ukuxakayo bethi hayi mkhwenyana ahlisa umoya. Akuyona nencane inkinga. Siyamazi. Nobe ngathi kuyakuthusa wena bathi hayi khululeka. Ngalamazwi ikhwe lakho akube yilona olithanda kakhulu ukudlula ikini. Ngoba ibona abantu laba one bakuzalela inkosikazi. Number 2 makukhona izinto ongasazizwa kahle irecipe ila ikubona imanual yalomuntu. Bapha bakwaNdaba bangaphi? Imanual ila. Ake sithi amen. Bese kuthi sengigcina amazwi engawakhuluma futhi ngiyawaphinda. Makunesimo esingesihle ekhweni lakho ungafiki ekhweni lakho njengevisit. Ekhweni lakho awuyena umkhwenyana uyindodana. Makushoniwe ekhweni lakho awuyi nesudu. Ufaka amakampuzi emontweni, ufake osiyasebenza, ube indodana usebenze kuze kuthiwa kuyangcwatshwa uma kunesifo. Njengoba nomkakho ezokwenza njalo makushonwe kini. Ningasiki nganxanye njengomese.
ngiyangibona uma kuthiwa kufiwe umakoti uhamba eli ayobhasha la gane khona. Kodwa uma kufiwe kubuka amakoti umkhwenyana afike ngesudu ngomgqibelo futhi ezelithi kuthi uyobe ekhulumela abakhwenyana. Imindeni yombili balulekile. Njoba abakini beyigugu kumngakho nabakubo ababe yigugu kuwe. Lemndeni yombili awukho ngcono kunomunye. Awukho balulekile kunomunye. Ulithanda ikhwe lakho thima kunendlela ukuthi ulishintshe mali nganigculisi ulenze libe yilento enifuna libe yilona ukuze yonke into oyibona ukuthi ngathi le yehlisa isithunzi sami njengomkhwenyana wala makucaca ukuthi izindlu zakhona icacile uvela uye neTLB uyithatha uyidiphe phansi zonke kusukuma indlenhle ekhweni lakho ngoba uNkulunkulu babusisile ngendodana. Ngicela sithi amen. Ngiyadlula ke ngoba sengiyaqeda ngiza kuwe makoti. Ngicela ukuthi ungisize kanje. Thanda laba bantu bakwa Mbatha. Bamazi kangcono yibo lapha. Emmanuel ya lo nansi. Mangabe lo uyiToyota zwana ngoba uhlobo leToyota ulithandile jwayelana negarage la kwaToyota kuze mayingasadumi kahle ungayi lapha ya kini ngoba bayazi dunyiswa kanjani uze la baza kutshela ukuthi hayi ubona ama light nje akhomonakalo idinga nje iservice ubusuvele wehlisa umoya ubona ukuthi inkinga yikho ngalamazwi ngiqonda ukuthi umndeni obalekile njengamanje wakho phumphele lapha yakwandaba njengembewu yamazambane shona uthi shi njengesipikili ngapha njengoba nje bekikizela bayakwemukela uyilunga lakhona kwenziwani uzubone ngoba uzoshintsha nane nesibongo isibongo sakho sibize lapha manje ubhilonga la thanda laba mawuthande laba ngiyakuthayimisa ke wena njengomuntu wesifazane intando yokudlisa indoda mayindoda yakho inezingane eyayithola ngaphandle komshado thanda izingane zendoda ezingaphandle bayoze bethi indoda yakho khona wayidlisa khona akekho umuntu ongamthandi umuntu wesifazane othanda izingane zakhe abangayitholanga bobabili amthole enazo uyithande uyinakelele kuze kuthi makufika umuntu angazi ukuthi zinqume eswini sakho noma inqumanga khona na ngoba ingane omthole nazo ezakho mawenze njalo bayothi khonto wenze ngayo ngiyakuthayimisa nguthayimisa phambi ko-anti bakho nguthayimisa futhi phambi kwalaba semzini ozoganela kuba ukuthi ziyathandwa izingane zendoda uma wenze njalo ndaba omkhulu uyobe unqobile umshado wakho uyoba nokuthula umshado wakho uyoba nesibusiso umshado wakho izulu liyojabulela ukuphila kwenu konke ake sithi amen lokho enikwenzile senqeda izulu likujabulele ukuganana kuhle akuhlonishwe abantu bonke umbhede ungenasihla ngoba ifebe neziphingi uNkulunkulu uthi uyozahlulela kodwa lokho enikwenzile qhubekani nisupportana nihloniphana emsebenzini enenzayo nasemsebenzini wenkosi nibambisene nethembana uma nenze njalo niyobe niqedile asikuthola ithuba isitha sokungena phakathi kwenu ngicela kungenzela into yodwa ngicela ninginikeze
ngoba umsebenzi wethu sesiyawuqedela. Ngicela certificate bashile, akunankinga ke. Certificate sesikhona from Home Affairs, bavele sebeshadile. Ake sithi amen. Ngicabanga ukuthi noma mina ngingasekho namba abafundisi bakhona, ngoba kuyofuna iphume lapha kulabantu laba zintatheli lezi. Babone unikezwa ukuthi ngempela indoda isibhilonga kuwe, unkosikazi usebhilonga kuwe. Ake sithi amen. Ayinxashelwe indoda, ayithethiswe indoda, awunqaphazisa amadlebe endodeni. Indoda iyakhothanyelwa, indoda iyathandwa, indoda iyanakelelwa. Indoda ayibi nenzipho ezinde sengathi uhlanya. Indoda inqunywa umfazi inzipho. Indoda nje indoda. Indoda kahle kahle kwakusa zimzim. WaSuNkulunkulu ethemba umuntu wesifazane ukuthi uyoyenza ibe umuntu. Ngiyinakelela indoda yakho, ingaqoka into eyishwabene sengathi uhlanya, ukhona futhi ungakujabulela ukuthi umyeni wakho aphekelwe ngo-anti ukudla ukhona. Indoda iphekelwa nguwe, iyakujabulela ukudla okuvela kuwe. Ake sithi amen. Sokuxoxa kokuningi, umshado uyakhula, uneyigaba, thina nani sesingumndeni. Njengoba ngizotshala lesihlahla esiyini, kuwumsebenzi wami. Angibashadisi nje mina abantu bese ngifulathela. Kuwumsebenzi wami ukuthi ngideze nginichecka ukuthi lesihlahla kade ngisitshala namhlanje mhla ka-8 simila kanjani. Ake sithi amen. Uma kuswabisa abasho njalo eGoli, thatha ucingo ulihlome kimi uthi mfundisi wami nange ngidlela imhlathi. Mina ngiyothatha umfundisi ngibecela ukuthi ungazonginyanyisa wena. Maye ngasakuhloniphi ngithi uthatha ucingo ulihlome kimi ngithi hey wena sidididi. Bazoyithatha indoda. Mfazi ongahloniphi indoda bayithatha nje ezandleni. Ngiqonda ukuthi njoba ngiyingxenyeni impela uNkulunkulu uhlanganisile. Kuwumsebenzi wami noma senicelebrate ngesikhathi eniyocelebrate ngase iminyakeni ithandayo. Kufuke uyofanti ngibe khona noma ngiyisimenywa ngizofakaza ukuthi ngikhona ngalolu suku. Kodwa umshado wenu ngiyawubusisa ngegama lika Jesu. Ngishiye konke, ngadela konke ngenxa yokuhlonipha. 1, umhlobo wami uBig Fish. Number 2, ngokuhlonipha umshado, ngoba umshado uyizwi likaNkulunkulu. Ake sithi amen bathandekayo. Ngiyacela ke sengigcina ukuthi Mthiya, ngicela ungibingelelele ngendlela yakhona. Zisile lezalukazi, zazini lezalukazi. Yini kuviliyele zona isuka nje. Ngicela ungibingelelele indaba, ngicela ukuqhela sesiqhele sesingayihlanganisi nento ongazazi ngoba kuyoze kuthiwe uwe waphusha umuntu noma wadonsa umuntu. Mbingelele ngendlela yakhona. Into zakho ulobole umuntu wakho. Mbingelele ngendlela yakhona. 1 2 3 azisho Isakwelunga 1 2 3 Kikizela bamama. Hey kwajuluka izalukazi zamazite. Sithi kodwa wayephi lo mfundisi uNkulunkulu wami ngishada mina. Kodwa lo mfundisi olunge kangaka. Wayephi lo mfundisi ngishada. Nami sovuselela nomkhulu uma esekhona ungibize nizovuselela nomkhulu. Okubusiswe inkosi akekho ongakuqalekisa. MC abafundisi uyabazi. Balokhu bethi sengiqedile ke mina. Ngiyanithanda nonke. MC khona kusele. Ngiqedile. Njengombongozi ngicela ukushiyela kuwena
Sengiqedile ngiyanithanda nonke nibahle. Couple enhle. Zuma lapho wena, zuma lapho ifoni yakho zuma. Ungashoti kodwa ngefoni esigedlemba, phathi ifoni eserious uzume lapho. Ungehlisi ivele. Ngiyathokoza kakhulu umphathi ohleli isibongo. Njomano Makeda Bebe. Malume kaShaka. Awu. Cha mkhulu lomshado. Uphethwe umalume weLembe. Asemshaya izandla kunjomana aqhubeke sibonga kakhulu inkosi enkosisi. Bafethu ake nikikize nishayele babukhuba izandla. Awu kikizelani bakwethu. Yabona kosinda thina singakaganwa ayikathi sesimtholile umfundisi. Ake nisheshise sesimtholile umfundisi ozosishadisa. Yazi into ehlala ngqo. Ujuqu. Awu siyabonga Khuba omkhulu, siyabonga nawo bonke ohamba nabo i-team yakho baba. uNkulunkulu akubusise baba, siyabonga, siyajabula. Ngithokoza ngebala lakho baba linamandla. Shaya izandla bazalwane ezinkulu. Amen. Jesus. Kunobunyama ojwayelekile lobo bethu bobhebhe bese kuba khona obungcwele ubumnyama lobo ke bazalwane. Siyothatha ithuba ke manje sibonge kakhulu. Ake nishaya izandla Mr and Mrs. Shaya izandla ezinkulu. Ayiziyakhala namhlanje ngiyakutshela wena. Ngicela ukudlulisa imemezelo mina ngijahe siyongena ngale ngaphakathi. Soqala siyobamba ama grapes ini. Awuthi ngiyelula istarter ukuze phela ungasali. Wazophumula yini le show MC. So ke ngizophuma la ngizothathela singabo oqala bazophuma nje ngengoma nabakhaphi straight bawongena ehall thatha izithombe ezimbalwa bese bephumela ngaphandle beqedele iphotoshoot. Emveni kwalokho thina sobe sesiphuma la siyalapha ngaphansi kwesihlahla kulapha nje sobona kube khona amatafula. Ngiyofisa nje ingilozi nomoya wokuzwela abantu abadala usembathe. Ngiyazi sonke silambile, ngiyazi sonke sifudinga ukubona nje lento yekhethesi. Amen. Ngokukholwa ngani bazalwane? Awu amen. Ngiyacela nje senze kanjalo. Singasala umuntu omdala ngemuva wena usuphambili. Bese ke masiqeda lapho sobe siyongena ngaphakathi ke seziyokhala. Kukhona kubaba umakhabani big fish. Ngenzela ukuthi ungasheshi uhambe. Futhi lento ezimnandi. Sibonga kakhulu cameraman bethu ake nibashayela izandla bafethu umsebenzi wabo muhle kakhulu siyabonga. Umfowethu sound khiphela isound emnandi siyabonga. DJ ngizocela ke kunabahlobo bami engizobacela ukuthi basale kancane they are VIPs ngizocela nje ukubamemezela bazobe sebegqoka izimbali zabo senzela ukuthi le plan ebikhona yenzeke. Ngizocela ke baba uSipho Makhabano happy unkwanyana family kuba uzikhali kubo Mamntambo uncenga impilo Shando Mr Mkhize Pregi no Rakesh and Evarish yes kuba Usatesh bese kuba Uraska bese kuba Russia. Okay kubhala udokotela la kuba ubaba uNdabani bese kuba uNxusani noPosha naye kuba uGumede umkhabela bese kuba uMr Khuzwayo. Bonke labo ngiyocela besale nje kancane sifuna ukubenza bahluke bona sibanike ama instruction but sonke thina sophuma siyobamba ama starter lapha ama grapes. DJ Masinda we it's a wonderful day. Oh yes. It's a wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes. It's a wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes. It's a wonderful day. He died for me. He died for me. Kamkhetha khona zonke ziphelele. Kamkhetha khona zonke ziphelele.
Bali